Mina nginguRiya Mnguni, umama kaTumela. Engikushoyo ukuthi mina lo mntwana njengoba alunywe yilenja simphuthumise thina bazali samnikisa eCosmos. Masifika eCosmos kube khona imali abayifunile. Kwakhosa ukuthi iphume kithi esikhwameni sethu. And then izindaba zemali yepetroli thina siyazibona. Phela siya everyday kuloya mntwana. Simhlola everyday. So izindleko siyazibona. Akuke kuthiwe mhlambe-ke basinikezile kanye i-200. Kwaphelela lapho. So lento le angazi ayingiphathi kahle ngale ndlela le ihamba ngakhona ngoba singabomakhelwane fanele ukuthi sizwisisana nene. So isimo somntwana sona sinjani uzohlala isikhathi esingakanani uyarithaba? Isimo somntwana hayi ngoba yazi unezimbobo waba nezimbobo. Ngiyacabanga ukuthi yena uzohlala ngicabanga. Igama lami Enoch Dingani Mnguni, ngubaba kaTumelo olunywe yinja. Ngiyile police station ngayovula icase. Bakunikeza le phepha. Letha ngilazi ukuthi yini. Yakhe JD leyo phepha lelo. Ukuthi ngiyenande ka-doctor esibhedlela. Baligcwalisa esibhedlela, ngibuye ngililethe, then base bavula icase. And le phepha ngiphe 1,500 ubhadala le phepha lena eCosmos. Ngibuye nalo le phepha, umakhelwane uzile ngamkhomba le phepha leli mali ukuthi imali efuneka ngiyibhadalile lezi 1,500 ngaphandle kwezindleko lezi eCosmos. Indleko zaseCosmos zizoba after umntwana sabuya esibhedlela nemininingwane yonke izabe isephepheni then ngizabakhombisa. Amaphoyisa action ayithathile ayikho. It's because today akezange amaphoyisa ezemzali womntwana orepotile bekufanele amaphoyisa eze back to me as ukuthi manje sihambe until so far. Njengamanje umfana wangala kwakamakhelwane uyithethe lenja uyibalekisile. Yabo uthi uyephi angazi. Amaphoyisa afanele alandelele lento leyo. Ngoba asifuni ukuthatha umthetho subeka ezandleni zethu. Umthetho angeke usihlule sinika kumakhelwane. Yabo manje sithi umthetho mawudlale indima yawo.